ungangibuza kanjani kodwa into enjalo uyazi nje nawe ukuthi ngiyawufuna umsebenzi futhi ayinokuthi ngiyawufuna ke nje ngiyawudinga indlela engixakeke ngayo uyazi nawe nje ukuthi izinto yazi izinto imane ingahlangani kube ngathi uthakathiwe nje angazi kwenzekani nalabantu bestokfest sebelobe ngifakela isicefe sengize ngacishe ngashintsha nenamba bangifakela isicefe manje kanti mina ngangishilo ngathi imali yestokfest ingahlali kumina manje sebelobe ngigxinxa kanti ngiyile mina ebank mengifika ebank kwathiwa angikaze ngize kulonyaka ngizofaka imali angazi ke nami kanjani manje ngiyabo nje nale stokfest umuntu adlale nabantu abangafundile abangafuni ukufunda izindaba engabe bayafunda amaphepha ngoba kuhlale kusho ukuthi amabhenki nje awasifundi thina nje basabantu abamnyama yasirobha so nami angazi ngempela ukuthi kwenzekeni ebhenki ukuthi bathi angizange unyaka wonke ukuzofaka imali kanti mina yabo cha phela kuzothatha kude ukuthi ngilo ngithi ababheke kuma CCTV ukuthi ngangifika ngoba nami bengingabhali phansi yabo so alikho ibhenki lizoba nesikhathi sokuthi libheka ama CCTV for insuku zonke zonyaka 365 days ayibo ngabe ngidlala ngabo ke nami nje kulelo bhenki ngabe sengidlala ngabo abantu stokfela nje aba understand ukuthi kusho kube khona inkinga ekhona kwi system njoba kuhlale kushiwo nje ukuthi amabhenki vele awasifuni thina nje basabantu abamnyama ahlale esirobha ngiyasho nje ngiyawufuna umsebenzi ngiyawudinga hawu futhi angisayitsheli ke nje manje ngingenza noma yini sengingenza noma yini angizonga kusasa lokho kusayo kusasa as in tomorrow ngeke ukwazi ukuthi ungikhulumele naloyo sisofuna abantu ukuthi mina ngiqale mhlambe ngo second week of January ngoba manje baku December nje senginama commitments ukuthi ama commitments oyingengize ngikwazi ukuphuma kuona yabo nje baku December nje seziningi izinto engicommitted kuzona ngeke ngifuna ukuqamba manje ngeke ngize ngikwazi kungcono kuba second week ka January then ngingaqala kahle ke nami sengazi ukuthi zonke izinto zami yabo sengiattendile awungeke kube sikule weekend nje kune 21st yenye ingane ingane ezalwa umngani kakhazini wenye intombazane esebenza nobhuti oshade nomngani kakhazini wami so sizobe sekuleyo 21st uyabona ukuthi umuntu oseduze kanjani loyo kungakubi mengingasaveli angaphatheka kabi nje naye ngingasaveli kungcono mhlawumbe umuntu engasondelene naye ayibo ngikhulumele nje nentombazane abantu abanemali baya understand bayawazi nabo uDecember ukuthi uhectic ngimchazela ukuthi ngiyawufuna umsebenzi ngizoqala kodwa ke mina mengabe sekuqala uJanuary mhlawumbe ngesonto lesibili kuJanuary bose kuseklishe kahle izinto nezingane zaphindela esikoleni awuyena wasebafuna manje nje abantu abazosebenza bengasebenzi imntini unyaka wonke baphila babe bemsebenzela hayi ngeke okushutha akafuna ukusiqasha lowo muntu noma kushuthi wena nje ongafuni nomsebenzi anosho beningafuni ukusifaka umuntu amanavala ucingo nje hawu angi-understand nje mina khona umuntu ongafuna abantu abazoqala ukusebenza manje ngingasebenzanga unyaka wonke ngahlala ekhaya unyaka wonke ngoDecember labantu sebehlele ekhaya mina fine ngosebenza ngadlalwa ngami nje ngadlalwa nje ngami hayi ukuthi ngixakekile phela kusho ukuthi ngiyisilima hawu umuntu ngoba nakho usixakekile sekuzofanele sibe yilima ngixakeke impela kodwa ngihlupheki angisona futhi isilima habe. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.